Dokotela uyaphila? Ngiyaphila dokotela kunjani? No, ngiyaphila kakhulu. Ngifuna nje dokotela sikhulume ngetopic la abantu abayaziyo, abanye abayikholwa, abanye abayiconfirmile. Yes. Kunosisi owafika lekhaya kwa-Red TV. Ethi yena walimala masezwe asihamba ehlola esenenkinga. Yes. Ukuthi wayethanda ukuhamba emaklabhu ebusuku enza lento ekuthiwa ukuthweka. Yeah. Ethokhela amadoda anemali, amupha imali, amthengela ama-iPhone. Yeah. Walimala-ke kanjalo ngokuthini la madoda lawa asuke ezospenda imali ngoba efuna ukujabulisa izinto zawo. Ungathini doda ngento efana naleyo? Kokuqala nje ngingathi into lenhle leyo. Okay. Lokuthi ngithi into lenhle uma ngabe uyindvodza into yokuqala lofuna ube nayo emqondweni wakho ukuthi utawuphila kanjani. Okay. Njengoba lesimo sasekhaya kini uyabona wakhe indlu wayirufa solayiphela. Uyabona ikhala babo wakho lifike. Uyabona ingane zakwenu zihlele ekhaya sifundi. Bagcine ku-matric. Uyabona aniganelwa ekhaya. Funa ke wena njengendoda lesimo ungasemukeli ungathi ngoba le nto yehlula ubaba omkhulu wakho bese uyayivuma uyayimukela. Into enhle ukusukuma dokotela uhambe uye kubo dokotela uyofuna into letakuphilisa. Yes. La utawufike khona uthole indoda emfishane. Indoda emfishane sitakunikeza igama layo. Masikunikeza igama layo itawuthi yona ufuna ukuthi uye emaklabhini noma uye la kunemicimbi khona la kunabantu abaningi khona. Ufike uspende kubantu besifazane abahle imali. Ukuze lento zakho zihambe kahle ngoba ngalesikhathi wena uspenda le mali akushoni imndeni. Angiyayiva lento ukuthi inhloso yakho kusuka ekhaya kwakukuthi uyovusa likhaya lakwena. Lokusho ukuthi inhloso yakho lenkulu ukuthi kungafi umuntu le ngoba labantu ofuna abajabule ufuna baphile. Uyangiva Mosa? Ngiko ngithi ke mina into lenhle na uthatha sithwalo sendoda emfishane. Ngalesikhathi ke le ndoda wena ifuna lokuthi uspende uphe labantu le mali. Iyajabula ifaka kakhulu imali empilweni yakho. Uyabuyela wena uyoqedela izindlu zakini. Uyabuyela wena ubhadalela ingane zakho. Uyabuyela ufundisa abafowenu. Uyabuyela uthenga amatekisi. Uyabuyela uba isigwili. Leni ngithi mina into enhle as much as usisi lo okhuluma ngayo uyakhala kodwa uzenzila kakhalelo. Akuthina esithe akaye eklabhini. Abantu abangavami ukudibana nezinkinga abantu abasiphethe kahle. Kodwa ke siphinde sithi nabo sisi ubothi mawudibana naleyo nkinga uze kudokotela. Iyelapheka leyo ngoba isuke yenziwe ithina odokotela. Siyakhona ukuphinde sikusize. Sithi ke ungasesabi lesithwalo ngoba siyelapheka nakulo simnikeza inkinga kanti futhi sitholakala singenabungozi. Okay, ngiyayithanda ngoba ukhokho uvula into efana nalezi. Uyafundisa, uyachaza futhi. One uthi lo muntu lo ufuna isithwalo samadoda sizomsebenzela ngokuthi aspende imali. Yes. Ajabulise amadoda nawo amjabulise ngemali. Yes. Abe rich. Yes. Bese futhi uthi lo ke oaffectekile lapha abathengela ama Dom Perignon utshalo obubizayo lo waphiwa imali wathengela ama-iPhone naye ungamlekelela ngokuthi umenze abe strong izinto ezinje ezingenzeki kuyena okanye if sezenzekile zilungiseke. Yes. Uyelapheka ngoba lapha kusuke kuthethwe nje inhlanhla yakho siyakhona ukuyirestoration. Okay, shuthi kahle uthi kumzali obuka le video le onezingane ema-university ongazi ukuthi zenzane engekho yena naye angasondela kuwena umqinisele izingane zakhe ukuze zingagcine sezi-attractor abantu abenza lezi zinto lezi. Vele angazi abazali angazi ukuthi why bayazethembele ingane mabengekho kwabona bangasibona. Uma ungumzali ufuna uhlala ukhathazekile ngefuture yengane yakho ufuna uhlala unako ekutheni ingane yami ngingayivikela kanjani woza kudokotela ngoba noma ungathi wena le ndawo uyibelieve ukuthi iyenzeka le nto izokwenzeka enganeni yakho kuzolimala ifuture yale ngane ngoba izodibana nale nkinga ihlipheke ifuture kanti sifundile ingawuthola umsebenzi ihanjelwe inhlanhla yayo kulahleka imali zayo emzimbeni abengenamali ngoba bekasengasebenzi but inhlanhla yemali sevele ithethwe lo muntu owamthengele i-iPhone
awu ngoba lesikhathi esiphila kusona abantu bakhonze kakhulu i-material things bafuna ukubuyela ekhaya uyazi nawe awuzange soyithengela ingane yakhe i-iPhone kodwa ibuyisiphethe i-iPhone ebizayo seyithi asenze iselfie baba asenze iselfie mama nawe uyavuma ukwenza iselfie ubona isithombo sokungathi uyikhaladi kanti uyazazi umnyama kodwa soyizibona sowakhiwele yafona ngithi kamina akusinkinga lo ngizwile ekuqale ngithembe i-right leyo nto isho ukuthuthuka kwempilo ngoba sowuvele ikhaladi noma ungelona ikhaladi akunankinga kodwa-ke chanini nivela nengane yakho kulamafoni akabavikelekile lo mntwana ngoba siyayidinga ikhala yakho ukuthi likhule siyadinga ukuthi nibe ne-future kulowo muzi ngithi uthi udokotela-ke namhlanje buyani bazali sivikele iy'ngane zethu kunengane mhlawumbe uyayibona ukuthi icale kahle e-university ku-first year second year seyingathi isitarha-ke ayisachubeki kahle buya kudokotela sikufune lo ngoba ngakhanye seyithethwe ingcondo yayo seyisebenza kwenye indawo ichubeke ingane icede kahle iminyaka yayo icede ikhozi ihambe yosebenza ngoba umuntu uzobuya esethini solo-ke ngathandana nobaba usibanibani eyi impilo yami iyavele yama okanye nginento ehambayo eswini okanye mhlawumbe ngiphuma amaselesele sizile into lefana nalezo abantu azokhonfesa athi ever since ngathanda usibanibani and sekunephethini ukuthi lo muntu lo ulala nawe wesuba neyinkinga yena akhuphuke kakhulu empilweni yes so abantu abeze bezofuna protection dokotela kanti nabafuna namadoda lawa udokotela uzobanikeza phela oh noma kanjani phela lapha lana kahle kahle le video lela ngifuna abantu bathi ukuthi sekukhona sithwalo lesingenabungozi la khona ufike uthathe into yakho uhambe kunabantu namuhla uthola ukuthi uhleli kahle kusemhlanga la uhleli khona but le ndlu seyita udliwa awusakhona ukuyikhokhela so uhleli endzaweni letibizayo awusakhona vele ukukhokhela usesentini la ukhona khona but la uhleli khona malo yasefika njalo ngokuvusela inamba nje ungasitholi kahle awusayibambi lalela yinye indlela etakusida le ndlu itawugcina ninengane zane yabuyele emafamu ma ungafuni ukubuyela emafamu woza kudokotela uthatha indoda uhamba uphile kodwa akuqaphele vikele zakho kuqala ayi dokotela angeke ngisasho lutho usukhulume wageqa amagula sabonga kakhulu ngesikhathi sakho kubonga mina